Lalela, ngeke uzumenze lutho umuntu onephupho. Ngeke uzumenze lutho umuntu onento ela emqondweni wakhe afisa ukuyibona ngelinye ilanga ngempilo yakhe. Noma ungakhulumani, noma ungenzani, ngeke uzomconvince, noma ungamhleka, noma ungamhleba, kodwa uma enento afisa ukuyibona ngempilo yakhe ngeke uzumenze lutho. Sengike ngabona abantu abaningi bezama ukuyisa abantu abanephupho bahluleka. Umuntu onephupho ngeke uzumenze lutho. Akukho ongakwenza for umuntu onephupho. Phela into ozogcina uzithola usuyenza, uzosithola wena usuzimoshela isikhathi sakho, ulandelana naye, uhamba ukukhuluma kabi, ugcine nawe ungasayinakanga yakhe impilo, usunake eyakhe, usunake ukukhuluma ngegama lakho, uzama ukulilimaza igama lakho. Awuthi ngikutshela, umuntu awusoze wakwazi ukumlimaza, ikakhulukazi umuntu ozaziyo ukuthi ufunani empilweni ngeke uzumenze lutho. Sengike ngabona abantu uzanya ukulinyazwa amagama abo, bewakhuluma amagama abo ko-social media, bememezela ngembhobho, betshele wonke umhlaba ukuthi lo muntu uyilokhu, becreate isitori esingekho. Ngeke uze umenze lutho umuntu onephupho empilweni. Ngeke, noma ungamhetha namhlanje, kusasa uyavuka, uyawasha ubuso bakhe, umbone sefaka ama-makeup, ehambe ebe ne-smile, because kunento ayaziyo, kunento afisa ukuyibona ngempilo yakhe. Lokho kwenzeka manje akuqhathaniswa nento afuna ukuba yiyona. Ngeke uzumenze lutho